Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. For turning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando nesithembu siyaxoxa futhi ubaba uMseleku kanye nosisi wakhe. Yazi guys ukuba angazi bakhona igama elithi master manipulator. Lento ubaba uMseleku ayenzayo. Ubaba uMseleku ukhulume nathi. Wasisi wakhe usehambile waya kubantu abantu ahamba kubo angeke bekhombe yena namaphutha akhe masebethi ezinye izinto ziyafeyila ozimile ngenxa yezenzo zakhe namaphutha akhe angikuphiki lokho kodwa sibuyeleni emuva nayikhumbula episode esiphume nayo nomkhovu uthando nesithembu ubaba uMseleku wabiza amakhosikazi awu4 wahlala phansi nawo wathi kungenzeka ezama ukuthola usizo wafaka izinto ezingezinhle egcekeni kubo wathi namakhosikazi amanye angenzeka ukuthi kukhona izinto ayivimbayo noma mhlawumbe bekuthi bathola usizo mhlawumbe baphathekile nani bahamba baya kubantu kanti sebefaka izinto mhlawumbe ezinomoya ongcolile egcekeni uthi sikhohliwe le episode because manje asazi ukuthi usisi ufike wahamba kwathiwani mhlawumbe uhambe wayala yakhona kwahanjwa kuleyo inkulumo ngoba wazi wathi uSibindi noLwandle beneziphiwo ezahlukene bazo-cleanser umsamo because ukholelwa yena Mseleku ukuthi kunento izinto ezingekho right waze wathi-ke waphatha umkhovu size siseshe ukuthi umkhovu uyinto ekanjani yini-ke pho ezoba wrong if ukuthi usisi uhambile wathola into ecishe ifane nale mhlambe ngokwami ukucabanga into eba wrong izinto ezinjena izinto abantu abadala kusukela kogogo nomkhulu abangakwazi ukuyixoxa zidlule makuhamba phambili ukuthi umndeni uyini kubona bobabili labo sekufike khona ukuthi bathole indaba ezikanjena because makukhulunywa ukuthi usisi nobhuti sisi discuss bendawonye and makukhona izinto abengayithembi engambuza ukuze abe neqiniso ngoba umuntu okhuluma naye umlaleli uzokwazi ukucosha kwento ayikhulumayo ukuthi lena uqinisele noma inani nakho ukudla wedwa ngosami kuyakwenza ukukhuluma because mawuzoya phezulu uye wedwa abanye bazoba nakho vele lokuthi hayi khonto engahambi kahle kanti ogogo mabekhula bebenomkhuba ukuthi asidle sonke nakho nje manje ku-recent episode lento eyenziwa uMacele noSneh into abangayenza lapha endaweni kasisi kaMseleku sibone ukuthi wenze njani ukuphemparisha umuntu wesifazane ubuso nani yonke nje leyo nto leyo because ibhizinisi lakhe likanjalo kodwa sambona kanye enza uSibindi emva kwalokho simbone amakhosikazi seventa kuyo uMacele othi ngiyahamba eMzumbe ngoba ngase ngihlale nabo uMangwabi uyokhuluma ezakhe indaba nayo unalo ibhizinisi angisho ukuthi usisi uright because asilazi iside lakhe into engishoyo uMseleku already usesidayisela ukuthi usisi wakhe whatever information ayitholile i-wrong ngoba enamaphutha akuhambi kanjalo sympathy nendawo mase beqalile bakhuluma sesizothi leli side lithi yasiba nje indaba ngoba manje already sesidonswe inkulumo yokuthi wayefisa ukuthi-ke ngimenzele ini nani ngamenzela uMseleku ositshele ngomkhovu wathi lo mkhovu lo kwangongenzeka ukuthi wayefuna usizo waze wathi yingakho futhi engathanda amakhosikazi akhe ahambe izinyanga nezangoma because kuyaxatshanwa ngezinto ezitholakala le uMakhumalo wathi-ke sicela uyeke wena owenza leyo nto ohamba izinyanga usisi-ke naye masethe ayi angiyobheka bafike bamtshela izigaxa wasaba-ke ukuthi akabuze lezi zigaxa ukuthi kuqinisiweni
Ngoba phela manje mhlampe nento nje encanyana guys ingakususa ukukhuluma ukuthi mhlampe nijwayele ukuhamba nje ndawonye nilapha abalele khona omkhulu benu. Jiki usehamba yedwa omunye, usehamba yedwa anisazi ukuthi uthini. Emva kwalokho nimbona usesimama yedwa. Ile nto eqala iy'nkulumo. Kanti wena uma uyibhekisisa eduze ungenankinga ndawo, ngeke uyibone inokukhuluma. Kodwa uma usuney'nkinga nawe usuzoqala ukuthi hayi bo, kanti yena ubefika enzeni? Yini kwamakithi waqhubeka kuwo? Siyasolana imindeni sekuwumkhokha othelelana ey'nganeni. Kodwa-ke bengithi-ke buka, sesimanipulethwa. Sekuthiwa kithi asikhohlwa ukuthi sake sacinga umkhovu. Umkhovu sasiwucingelani? Kwakukhulunywe ngawe kwi-meeting. Ubani wayekhulume ngomkhovu? UMseleko. Waze wathi-ke phakathi kwamakhosikazi angenza izinto kuye ilawa angafuni unumber 5. Kuhlala afika-ke isayidi likasisi kaMseleko. Sesiyobe sezizula indaba futhi masikhetha ukuthula siyothula. Sithi kodwa sizwile. Okwamanje sikwazi ukuthi sesothene, hey urongi ngoba iy'moto akanazo. Urongi ngoba wayethengelwa kuyona into. UMseleko usho kuqala ukuthi kunezinto ezirongi egcekeni lakhe. Ezinye kungaba ukuthi zafakwa wuye or amakhosikazi akhe efuna usizo engazi. Yingakho olwandle sababona sasathi hayi bo, olwandle bathule nje. Ngabe izinto ziyalunga uma beba serious ngendaba yabo benosibindi. Asibabonanga, sababona. Manje ngeke phela le episode ibe khona ukuthi kunomkhovu. Mase episode yokuthi usisi uhambile wayobuza izinto sekurongi. Sesamaqoki-ke manje. Bye bye.